Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2025 iBang. La siyiqala khona ngoSlim, isigebengu esasikhishwe ejele kade siboshwe iminyaka. Zonke iy'boshwa zazimncoma uSlim, zimbiza ngeqhawe seyivalelisa ngoba esephuma. uSlim wafika esebuya ejele ngenkathi engena emzini wakhe omkhulu egadiwe for ukuzocelebrate inkululeko yakhe yokuphuma ejele. Amadoda amsebenzelayo ayembekele nabantu besifazane nobusuku be-celebration notshwala. Kodwa izinto zajika makungena abantu behlomile bedubula ama-bodyguard kaSlim. uShasbam wayehlasela uSlim kwakuWilliam Bang. uSlim ngokubona ukuthi uhlaselwa uBang waxolisa kodwa uBang wadubula uSlim ekhanda wambulala. uBang waripota kuTony, ibhosi yakhe ayisebenzelayo. uTony wancoma uBang kuwona wonke lamadoda amsebenzelayo. Ethi uTony uBang uShasbam oneskill ukubadlula bonke. uJohnny wayeyindodana kaTony wayevukwa umona njalo ikhehlela ubaba wakhe malincoma uBang, noma naye wayengeke amenze lutho ngoba lo muntu esikhuluma ngayo uBang. Ngalelo langa ebusuku uBang wahamba waya e-night club eyayigcwala iba nama-strippers. wafika wathatha intombi yakhe u-April wahamba naye engenandaba ukuthi ibisasebenza. Ngakusasa ekuseni uBang siyambona e-exercise abuye adlale namagame enjoy ukuba sendlini. Kodwa lokho kwaphela makungena uTony nalamadoda amsebenzelayo. Makungena uTony behamba nomunye kuthiwa uDJ oyimemba yabo. uTony ngenkathi etshela uBang ukuthi uDJ useyoyeka lo msebenzi wokubulala, usefuna ukuphila impilo ejwayelekile nonkosikazi wakhe. uTony washaya uDJ ngento ekhanda wawa, wadosa isibhamu uTony wadubula uDJ wambulala khona lapho. uTony wakhuluma esebatshela bonke ethi noma ubani umuntu ocabanga ukuyeka lo msebenzi yokwenziwa kanjengo-DJ. wathi uBang akafake lesidumbu sika-DJ ubhavo wamakhemikhali khona sizoncibilika singatholakali. wakwenza lokho uBang efaka uDJ kwikhemikhali encibilikisa ngisho ithambo. waqeda lapho uDJ wahamba waya-night club ethi yopholisa ikhanda. Kanti uBang uzothi esahlala kufika omunye uShasbam amdubule ngenqwaba yinhlamvu. uBang waphuthunyiswa esibhedlela ku-emergency room. odokotela babemlapha uBang ngokusheshisa nokusabela ukuthi uma engashona uBang uTony ibhosi yakhe uzobabulala bonke one by one. zadlula iy'nsuku uBang wayekade kwikhoma waphaphama. noma umzimba kaBang wawuwikhi kodwa wakwazi ukubuza kudokotela ukuthi usinde kanjani idutshulo enhliziyweni. udokotela watshela uBang ukuthi ngosuku angeniswa ngalo sibhedlela enye ingozi yemoto yabulala owesilisa ehamba nonkosikazi wakhe. ethi unkosikazi waleyo ndoda yashona wadonate ngenhliziyo yaleyo ndoda. wathi udokotela kuBang njengoba evuka usephila ngenhliziyo yaleyo ndoda. uBang ngokufuna ukwazi lo muntu amsize ngenhliziyo wabona ukuthi owesifazane onengane encane igama lakhe uDelaney naye wayesalaliswa esibhedlela kwelinye room. uBang bamdischarge esibhedlela ngenkathi ezolandwa uTony negenge yakhe. uTony wayemenzela i-welcome party uBang. uBang ezwa labo bantu babemjabulela bebangumsindo nomusic ophezulu. wayengakhombisi ukukujabulela even ngisho uTony esemkhombisa ikhanda laluShasbam wayemdubulile. uBang wamane wakhetha ukuyithulela uTony wamtshela ukuthi kufanele ahambe uphumula khona ezoqala umsebenzi omusha. lo wesifazane uDelaney wezwe indaba angayilindele ukuthi wonke ama-hospital bills okulala kwakhe esibhedlela nokwengane yakhe sekukhokhelwe konke. udokotela akafunanga ukumtshela ama-details uDelaney, wamtshela nje ukuthi akafocus empilweni yakhe neyengane yakhe. uBang wezwa into angakaze ayizwe before, ukuba nonembeza nokuyisola ngayo yonke le misebenzi akade eyenza. wathi noma etshela ibhosi yakhe uTony watshela uBang ukuthi umbhedo la ucabangayo akaqhubeke nempilo yakhe yokuphila njengombulali, emkhumbuza nokuthi ukuyeka kwakho kuzoba ukufa kwakho. angempela uBang wabuyela khona emsebenzini wakhe wokushaya isibhamu, wakholektha iy'bhamu zakhe, watrack itarget yakhe wayibulala. uTony wamncoma wamkhokhela inqwaba yemali. uJohn wayekubuka ngomona lokho ukuthi ubaba wakhe uncoma kakhulu uBang ngaphezu kwakhe indodana yakhe ayizalayo. uBang esikhundleni sokuthi ayi-enjoye le mali wathenga enye ibuilding engasahlali muntu, wabeka nemali yakhe eyiseyiva. wathi eseya ngasendlini wafica intombi yakhe u-April emlinde ngasemnyango, embuza ngale surgery kade enayo nendlela aseshintshe ngayo. uBang afunanga ukuchazela intombi yakhe kodwa wanika u-April imali wamtshela akahambe. wahamba u-April esenembuzo engaphendulwanga. ngakusasa ekuseni uBang wayesacabanga uDelaney, wayembuka uma esekhaya amlandele uma eya ngasey'tolo noma wayengasondeli eduze kwakhe kodwa wayehlezi embhekile. kodwa ekugcineni wagcina emqondile wamtshela ukuthi uphila ngenhliziyo kamkhonyane wakhe. uDelaney wabizela uBang kwenye ipaki eyayingaseduze ukuthi bayawukhulumela khona, efuna ukuyazi kangcono le ndoda esiphila ngengxenye yepast yakhe. baxoxa kwaze kwantambama ngesikhathi uBang etshela uDelaney ukuthi usebenza kwi-antique shop futhi uyimisele ngokushintsha impilo yakhe ibe straight emva kokusinda ekufeni. wavalelisa uBang wamtshela ukuthi usafisa ukuphinda ambone. wasmayile uDelaney wamtshela ukuthi aphathe kahle inhliziyo yomkhonyane wakhe. ngakusasa ekuseni waya kuTony. uTony wamnika enye itarget entsha kufanele uyibulala. ntambama wahamba uBang
uBheng eseya kuleyo target ezizwe ngabazi kuyoshala umsebenzi. UBoy esefuna ukushintsha impilo yakhe esekhathele ukubulala kodwa ebona ukuthi kodwa impilo yakhe isezandleni zikaThoni. Waqhubeka nokubulala ama-target ayisuke ethunywe kuwona noma unembeza wakhe wawumdonsela emuva ekwenzeni lokho. Wathi esebuyela endaweni kaThoni kodwa wafica indodana kaThoni uJohnny. uJohnny wasola ukuthi uBheng useshintshile kule mpilo kade eyiphila. uJohnny wahamba eseya kwi-girlfriend yakhe kodwa uJohnny wabona uMomo ephuma endlini yentombi yakhe. uJohnny wangena ngaphakathi endlini yentombi yakhe esecasukile wafika wayidubula iseseshaweni igesi. Wahamba uJohnny eseya kubaba wakhe wamtshela ukuthi usebulela intombi yakhe uthola ukuthi ibilele noMomo. uThoni wacasuka wathi uMomo kuzomele abulawe. uThoni watshela uBheng ukuthi uyena kumele ashaye lo umsebenzi wokubulala uMomo. uMomo wabonakala esehamba nenye intombi yakhe entsha emuseum engazi nokuthi uBheng uthunyelwe ukuthi azombulala. uBheng washaya leyo hit ayithunyiwe ngoMomo waqeda lapho wahamba kwazothi later wayohlangana noDelaney ngakule park kade bekhona izolo ebusuku. Nokuzwana kwabe ngathi kuya ngokukhulu. uDelaney wam-invite kwi-dinner. uBheng wazizwa eba umuntu onormal. Bobabili babengamboni u-April ukuthi wayemile ebabuka ecashile bashutha izithombe. Kwathi ebusuku uBheng wahamba waya e-nightclub ehambisela u-April zonke izinto zakhe ezoqeda ne-relationship yabo. u-April wasabisa uBheng ngokumceba kuThoni. uBheng wayenganandaba wayethulela wahamba wamshiya kanjalo. Wathula wacabanga u-April wayecasukile suka lapho wahamba ya kuJohnny. Wamkhombisa izithombe zikaBheng noDelaney epaki. uJohnny watshela uDelaney ukuthi ngiyamfanisa lo muntu wesifazane wabuye washo ukuthi umakoti wale ndoda enenhliziyo esephila emzimbeni kaBheng. u-April watshela uJohnny ukuthi uBheng usenokunyamalala ethi kodwa ngeke ngamthola nenote ebhalwe le address. uJohnny wahamba eseya kuleyo address ebhalwe kuleyo note waze wafika kule building engahlala imuntu ethenge uBheng. Mayithi uyalalela wezokuxokozela kwabantu abaningi kanti uzothi uyalunguza uJohnny wethuka wacisha waquleka ebona bonke labantu ababe ama-target kaBheng kuthiwa akababulale ukuthi bayaphila bonke. uBheng akaze abulale ngisho yedwa. uJohnny wathatha izithombe zabo. uMomo wabona uJohnny wamjaha kodwa uJohnny wabukela emotweni yakhe wadrayiva wabaleka. uMomo wayesethukile wafonela uBheng emtshela. noJohnny naye wafika nefoni enezithombe eripothela ubaba wakhe ngokuba inyoka kaBheng ethi zonke lezi imali obumkhokhelela zona akaze ababulale labantu. Bepretend ngathi ubabulele bese uyobahlalisa kwenye building ebingahlali umuntu ayithengile. ikhehle luThoni lalicasuke lifa ethi yonke leminyaka bengimthemba uBheng kanti uyinyoka. uBheng wayenza ngathi umuntu unegazi esiphongweni amshutha isithombe kanti ube-actor kanje. uThoni watshela uJohnny indodana yakhe ukuthi akathathe lamagenge akhe bahambe bayobulala wonke umuntu okuleya ndlu ngisho naye uBheng. uBheng ngoba wayesethiphise uMomo wahamba wanikeza uDelaney imali nge-envelope emtshela ukuthi akahamba ayishiye le ndawo nengane yakhe khona ezophepha emthembisa ukuthi bazohlangana uma esedlulile lento. uBheng wabuyela endlini for ukuyohlomela impi yakhe noThoni kodwa before a-act ayesefikile amadoda kaThoni ayizungeza indlu. uBheng wagqoka i-gas mask wafutha ngegas walungiselela ukuphuma. wasurvive waze wafika kwi-helicopter ayisusa i-helicopter seqonde kuleyo ndlu endala ngethemba lokuthi wayezofika kuqala kunoJohnny namasosha akhe. wathi efika wabaqoqa bonke labantu ayebaseyivile ebatshela ukuthi abayocasha engakafiki lamadoda kaJohnny. Ngemva kwesikhashana uJohnny wafika nezakhe kodwa bafika uBheng esevele sebalindele ngoba amasosha kaJohnny ayesebhekene nakaBheng sekusha inhlamvu. Ekugcineni kwathola naye noBheng noJohnny. Nokuyilapho khona uBheng enza khona i-video call kwikhehla eluThoni ubaba kaJohnny efuna avalelisa kubaba wakhe. Johnny, please say goodbye to your father. Wakhuluma noThoni ikhehla wamtshela ukuthi ngiyeza lapho kuwena. Ikhehla latshela uBheng ukuthi semthathile uDelaney nengane yakhe. Lamtshela ukuthi lizobulala umama nengane mayeke weza la uBheng. uBheng wathatha labantu bakhe ayebaseyivile wabahlomisa wahamba nabo ukuthi bawumlekelele. Yasuka lapho impi mabefika. Udutshulana ngesikhathi uBheng wayesephelezela uMomo bengena khona emzini wekhehla namabodyguard ekhehla engayibekile phansi. Nokuyilapho uMomo wayeseshayana khona nesekela likaThoni bengaphethe ikhali beshayana ngezandla.
uBheng wangena e-study room wathi esaqalaza wayibona ingane kodwa waqhamuka u-April ethi umgwaza ngemuva kodwa wethuka wabaleka u-April mayibona ukuthi lo muntu abemgwaza kawe kodwa uyabuya. Kwaqhamuka ikhehlela uThoni lithi lizomgenca ngembazo. uBheng walidubula walibulalela khona lapha. Abantu bakaBheng bamkhulula uDelaney owayeboshelwe ngemuva ebhutini yemoto. Wagijima uDelaney ekhalela ingane yakhe kanti ngenhlanhla uzohlangana noBheng iphethe ingane iphile ngenalutho. Emva kweminyaka emithathu base behlala ndawonye uDelaney noBheng nengane njengoba sibabona beshawa umoya wasolwandle ngoba base beyi-onela enye ibhizinisi ndawonye. Sebasuka nakuleli zwe babekhona sebehlala kwenye indawo. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories on the beat.